Awuhleva hlukanisa utsotsi kwisigebengu eForce nobakhala ngeSoweto junkie. Wena tsotsi lapho yekela ukuzibiza isigebengu. Isigebengu asitshontsha siphusha namuntu. Isigebengu asihlupha umphakathi ugcwele ngaso. Sigoqe wonke umuntu eroundini ngoba sinobuntu siphila nabantu. Isigebengu sifocused asiboshwe. Isigebengu siyayishova siyaqhwanta sayitshela. Yambona lo clever wasekaso ongamsolo ushayela phezulu kanjani ohloniphekile kodwa akahlala ngaphansi uyaphusha nesigele uyabangena nasesontweni. Yeqhamuka namarazo namabhutshwa namapawulane sekukonke we-asibhekelane. Awumazi wenzangani empilweni unokumthola egqoka isitariyana situkutuku sewustratmate unokumthola nasetafuleni edayiso suthi jikijiki lelo tafula sokuyidesktop yokubhala. Wetsotsi wesigebengu unovo omkhulu ukumesa abantu uphasisa abantu ubuhlungu. Wetsotsi ungenza kiza ngazi ngenzela. Hawu kanti awuyeki ngani le mpilo? Hawu kanti awuyeki ngani le mpilo? Wetsotsi wesigebengu unovo omkhulu. Wetsotsi wesigebengu unovo omkhulu ukumesa abantu uphathisa abantu. Hawu kanti awuyeki ngani le mpilo? Awuyeki ngani le mpilo? Usosola Wetsotsi awuyeki ngani le mpilo? Awuyeki ngani le mpilo? Wetsotsi Tako Uzwa lena sayitapa ntanga sayitapa. Lena yabolova maseso tumike usheshe sekuyasheshwa 225 eshesheleza eshibilika. Lena sayitapa maseso tumike usheshe kuyasheshwa kuyasheshwa maseso kuyasheshwa. Uzwa basibize emsonto sondela oko basibize emsonto sondela oko uzwa maseso tumikusheshe eyabotsotsi